ayifise ngizongineza imali Kita mampu lewat betul. Umanzi lapho ingane uyahambe ngabe ngiyabala Sibabukele lapho phethe induku yakho uyibamba nje abothi bayamkhethela mina manje sokusala au machoja alaje ndio wena ngathi lenkinga wena inkinga wena sibekezo ungafana mangani uye loyo bafika kodlaba le bala bafana bayashona bamkhanda into file mebangathi Baba. Ba. Ang bonda banala niya Victoria.
Ubheke phezulu koyibona. Yabona. Amkunutu. Abantu manje bafunda abantu abanjani? Karena may boleh yang Kaso kami next and gato. Ba wena. Ba phi. Ba. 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 Yambo gobi. Naba yabo siphelele ngobitsheze lo yambona umntwana sikade sinamasikizethe esimnyama yambona Ngicalelela kulo ijezi pink la. ijeze pink kuba lapha ezansi mandla lapha yambona umntwana sikade esiblack mebazathane Nani? ufunda naye yenzela Abantu ayine isikole sila abantu ayine. Abantu ayine isikole. Mahombe kwa panile limano wami. Aume pesa utie. Ile MC project, ile MC. Ile pia pala muslima ka.
Mama boza kelele.
Yes, I saw it. Sanguthi ngoba ngangingaboni bagcwele ngale basesikoleni ngale lana abantu abadala.